Sanibonani emakhaya, ukhulumayo ubongani wakadamani Sibongo, one of the music directors zase Salema Ekuphumuleni. Ibandla idala likhona liphuma from original yakhona lase Balfour kodwa thina sizinze endaweni yaseTsakane. Ichoir has been in existence from 2012 till today. Kunama competition eswahambile from UPZ from at that particular time. Now kuze lifike la namhlanje. I-project yokuqala esiyenzile ngo-2023 ibizwa ngokuthi Omsindisi. I-project ile yahamba kahle kakhulu in terms of ukuthi silasiza nokuthi sikhona ukuzimaketha nathi ezibandla laseSalema. Ukuba nekhwaya ebandleni ku-Unite ibandla kwenza namalunga ebandla from the youth until to adults bakhona uku-attend ebandleni ngoba kwenza impilo yebandla ngathi ibakhona ukuphilayo ngakhona. Kuyiloko abakhona umncintiswano obakhona ubizwa ukuthi yindoni competition la namakhwaya ancintisana khona sa affiliate sangenelela lo mncintiswano obowukhona saze saphumelela ekutheni ukuthi sithole number 1 ngelanga le performance iyangalelo langa lelo. That is why one of umcomelo wakhona ukuthi si record album, so thina sasesithula number 1 khona. Ngingarecommenda kakhulu ukuthi abazalwane from the Zion community to join this venture eseseyintsha esakhula futhi izosenza ukuthi sikhulisane futhi musically. Ku-project entsha esiza nayo which is our new album iphethe nje ingoma ezibusisako nezithoba inhliziyo nengoma nje eziwoshipha kakhulu. So uNkulunkulu usizile ukuthi zile zabakhona incinamba sakhona ukuzimanage, so sifikela namhlanje sinithulele album yethu entsha enamaculo nje amaningi azoba khona kulo nje album. Ingoma engathi ihlaba umqhele kakhulu mhlambe ingoma yabantu abadala esithathe eqilongweni ithi Kristu Msindisi ikhuluma ngokukhulu nje ukuzotha nje zikhona nje ingoma nje ehlukahlukene nje ezithobisa inhliziyo nje abazalwane bangalindela olukhulu. Amen. Into esicela kakhulu kubalandeli baseZayoni besicela nje ukuthi basupporte emkhakheni lower online nomkhakha lona osisabe susebenzisa wama USB since we are phasing out indaba yama CD, so we are going into digital space as Salema. Previously we were selling ama CD but now we are coming with a new concept. Siyacela nje ukuthi ngathi bangasupport abachubeke basupporte umusic wethu kakhulu. I-message engiyithula kakhulu uziyoni wonke kubalekile ukuthi thina Ziyoni sibambane ukuze umsebenzi kaNkulunkulu usebenze, ukuze amabandla wethu akhule, sikhulise nezingane zethu, sizisupport kuko konke abakwenzayo. For umbuzo wakho mhlambo obuzayo to the message futhi nasebandleni sibonge nje nomama nogogo nawo ama-choristers ngokuthi adele isikhathi sayo ukuze azoparticipate ku this project. Besicela nje ukuthi abazalwane basubscribe kuNdoni Production ku YouTube etholakalayo. Amen. Angibingelele bonke abazalwane nomphakathi wonke izwe lonke lapho sifinyelela khona kuba bezwe iphimbo lethu. Lona okhuluma lana upresident ongumengameli ngesintu ebandleni at the First Zion Christian Church ukuphumula indlunkulu yethu iseBalfour lapho ikhona eMpumalanga la siphethwe khona. Ebandleni engikulo ibandla elihlonipha kakhulu uNkulunkulu elimthandayo futhi elimthembile ngazo zonke izikhathi. Kwangathi ke futhi njoba sikhuluma kanjena nawo wonke umuntu ophilayo eMzansi abe nozwelo kubo bonke abantu abahluphekile nabanenkinga ngomphefumulo, ngoba inhlupheko akusiko kweswela kuphela, nomphefumulo uba nenkinga uhlupheke udinge usizo.
Manje ebandleni esikulo siwudokotela wemphefumulo ngentshumayelo nangomculo. Sikhulisa abadala nabancane. Sihlonipha kakhulu ubuholi bamabandla onke kungasiwo ibandla loZayoni kuphela. Kuwo wonke amabandla azana noNkulunkulu sihlonipha kakhulu kuleyo ndawo. Siyafisa ke ukuthi wonke umuntu abe nenhlonipho ekuphileni nasendaweni ahlala kuyo, aphinde azise kakhulu kulusha lona, lazise kakhulu abazali balo, njengoba incwadi yeBhayibheli isho ukuthi hlonipha uyihlo nonyoko zensuku zakho zande ezweni. Sifisa kakhulu ke ukuthi umuntu omusha akhule azi uNkulunkulu kakhulukazi njengoba sinaleli khwaya lasebandleni elihlonipha kakhulu uNkulunkulu namandla kakhulu ekukhulekeni nasemculweni. Sifisa ukuthi ke kubo bonke abantu abasha kwangathi bangahlangana benze umculo wokukholwa, baze baqoqeke ukuthi bangabe uvanzi emgwaqweni yonke, ngoba uma sibalekela kuNkulunkulu uyi-umbrella yethu sonke thina esiphilayo abadala nabancane. Malo mculo waleli khwaya lakithi uzwakala izwe lonke, kwangathi abantu bangasondela kakhulu kuNkulunkulu ngokuphenduka nokushiya izinto zezwe kepha bathembele kuNkulunkulu, ngoba umhlaba lona awusenako ukuthula. Siyafisa ukuthi sichubekele phambili, likhule nebandla, likhule nekhwaya. Sibonge kakhulu indoni lena esikhulisayo eyenza ukuthi saziwe izwe lonke. Njoba silana indoni lena nathi siyayifisela ukuthi ikhule, ingagcini ukuthi iqoqe iSalema kuphela, iqoqe amabandla onke. Isisize kakhulu ukuba sibone kuba no number 1 abawuthola abantwana ngokuhlonipha, ukuthi babe nomculo okahle owenza ukuthi abaphathi bendoni babe nogqozi ngayo le khwaya yasebandleni lamaSalema. Namanje ke ngifisa ukuthi kuwo wonke umuntu akathembe kuNkulunkulu, ngoba akukho kunye, asikho ke lapha ngokuthi sibheke imali, sibheke nje kuphela ukuthi umphefumulo womuntu ophilayo usindiswe ekulahlweni, abantu bonke bazane noNkulunkulu. Ngiyabonga ke bazalwane, lawo engikushilo kini nasezweni lonke akube kuhle bese kuyamukela. Inkosi inibusise manje naphakade. Amen. Bonke ke abantu abafisa ukuba nathi ukuhlanganyela nathi silapha ke endaweni yaseTsakane extension 11 phambi kweSchool of Excellence. Mawufika khona uthi ukuphosa amehlo nje phambi kwesikole uzolibona ibandla lamaSalema lapho. Yebo indawo iseyincane sikuyo, kepha ngethemba esinalo iyoba ikhula ngenxa yakho ukusondela kithi sibambisane ukumaza uNkulunkulu. Nazo zonke ingqindamba zenhlupheko noma uhlupheke kanjani masikhuleka ngokukholwa siyokunqoba ukuhlupheka kwethu. Ngokunjalo sithi wonke umuntu othanda ukuba ahlanganyele nathi ukhululekile, asikhethe bandla ukuthi kufanele kuze umuntu webandla elithize kuphela. uZayoni zonke inhlobo zamabandla zamukelekile phambi kweSchool of Excellence eTsakane extension 11. Mawuya enzasi ngasekugcineni kwe11 uyosithola lapho njalo ngamasonto ngo11 siyahlangana lapho. Inkosi inibusise niseza, niphumelele futhi ukuza nonke namukelekile. Amen.